Sanibonani bo. Ninjani? My lashes. Sanibonani. Sanibonani. Ngiyabonga samkhehle mina. Ngenza amashasha. Yo, message amagaga sanibona. Ngiyaphila mina ngiyathemba ngiyaphila. Kade comment lapha ya. Ngikhala ukuthi ngisangazi ngisapost ngisabi live. Am I dreaming or my eyes are correct? Uvale lo phupho sisanda. Webafethu ave ngikhathele. Ngizonibona nekhala yakho ukuthi angisanifuni. Angaze nganifuni bangani bami and angisoze. Nani mina ngiyinini. Azokhiphela ivideo yakho uthi umthwalo obhokweni neze niyanco. Iphi video leyo? Ngisakhumbula. Sanibona. Am I dreaming or not, Sama? Awuphuphi mngani wami. Anginozama kodwa nguzama mambo mina. Bafethu ngikhathele ngasathi ngishawe iforum. Ubuze yazi camp kusasa. Ayikempe ngiyazi kusasa. Hi Mam Kizo owangithulisa ngibhimba Majishi Festival camp. Engabe ngathulisa ngathi. Konke wala. Ngifike screen. Ayisekho video. Ngabayikhiphelana. Angiyipostanga ngayenza ku TikTok bese ngayiposta ku WhatsApp ngazi ngiyiposta la. Asazamba thanda masucula. Angiculwe mina namhlanje into ngikhathele bafethu. Mama. Ayibo ngikhathele. Ivoice yakho yabona. Hashem Andisa Makeba umuntu odelelayo kusho wena. Angimculela kwami namhlanje. Khathele. We miss you on IG. How bangani bami nisakhona. Bangani bami ba Instagram. Yo, kuleya app leya. Ngaphuma sesivala. Champagne. uNkulunkulu ebele sekukhumbule baba. Ngithanda amehlo akho. Anje mangikhathele kuphela. Ngicela uconfirm ukuthi umzukulu uyamlalela iPhop. Angozi. Cula kaloku umuntu asebo angizocula namhlanje sana yo. Didiniwe. Ukhathala ngithi mangithi ndidiniwe. Correct chom. Khethetsi. Ayibo gama la baba ku TikTok Shembe. uNkulunkulu wami. Saba ngisho ifunde comment siqhubeka ithini because baba long time bafethu ngikhona. I'm only trying to talk to you, but you always ignore me. Mafako, khona sisamathanda kafako. Ngicela uplug my lashes, my darling.
ngenziwa umashasha sebenzele eThekwini kuRussell Beauty Hair Salon opposite noLewis. Momsearchela TikTok ubhala ukuthi Mashasha ukuzovela umashasha neflag lase-South mawuvula ngiposta yakho uzongifica laphaya nesiphongo esikhulu. Uyeke lo ngikubonile Mall of Africa today omuhle. Into ebengilethi yona ngishiya ibhanoyi lapho. Qeda le nkulumo yakho phela isho ukuthi ngikubonile Mall of Africa akuziba. Ngizibile mko. Into bengilethi yona lapho Maria. Unjani majiwelile? Ngiyaphila. Le ngoma ethi kwenzakalani Chris Brown. Sekulendile mko. Hey mina Perry Smith, hey lapho, hey. Ngiyezake lapha ya. Seswami usayitshitshe kodwa no love nginengane eziwu2 qoba bahlukene. Unjani mashile ngiyaphila. Indaba nina nibuza umuntu usayitshitsheni. Like Ngolo butshitshi bakho ngifuna ucomela ugogo. How ugogo wenzeni manje? Ugogo wenzeni manje? Kunesitofu ozohamba naso kaNongo ama-KFC kwathi thatha ukugcotsha amakhosi angichaza. Ngiyasibongela sikhona la endlini singakhumbula singaba noba. Ishu. Awusa-update ukuthi Mall of Africa bengizobona bengahleli bengidlula. Mina ngifisa ukuba usichazele ukuthi ukuba bazali bezibethu zamambo nje. Uzamambo intombi zamambo Embo yaMkhize. Shusi nake intombi zasembo ngoyintombi zamambo. Intombi eningi ngedwa. Hello and good night. Hi, good night ngo. Majiselele. What do you mean? What do you mean manje majiselele? Thina singalele la kulo live nala endlini thini kathi. Sisabona sithanda bonakala bakithi ukuthi sikhathalele. Good night sweetie. Thank you mama. Good night to you too. Athi wow nezigophe ngiyabonga join yo ngikhathele kade ngiyozamela nini hit njalo futhi yabona njena ngizamela nina awufuna ngifake live indlela yokucela le noma yena ngazi noma ngizwa kahle awufuna ngifake live ayima ukuthi ucela ukujoin live angisazocela le akuyona mayima comment lotho kulelo ma enza ubale silime subani 88 Mncango umuntu ongaphilile kahle ekhanda bhuti wami ukuthi kusiza ngoblog ya ke siqhubeke niki mana nje ngicomment engayizwa kahle mina bandla ngiyakusiza ngoblog ngifunde ezongonela umoya yathi into esenza mambo etshitshi kumele lilale ngo7 ukuze ihloli etshela mambovu hayi bobo musangishintsha ngayikhuluma angisho njalo musaxova inkulumo ngathi mina kumele libe sendlini
before 7. Lapho into engihambe besokujova emsebenzini angazi lo msebenzi ngaphiwe ukuthi kungani. Awuyini emcimbini kaMazungu no Dade Yangiya. Yezeni emcimbini emandeni akhe emamulweni 13 December. Kungenzeka ngize kodwa ngakabi nesiqiniseko esiphelele. Who's this? Loya zenzakalila. Ngiyalili nindlela yophinda inhliziyo kaningi. Udale ngimthande kaningi. Ngimthanda kanye akwanele. Ngiyalili nindlela yophinda inhliziyo kaningi. Udale ngimthande kaningi. Ngimthanda kanye akwanele. Vele ngabonana. Uzobe khona emcimbini kasisi wakho ngesonto mgo. Hayibo. Mbuzo njani lo? Hayibo. Ngiyanimema matshitshi. Mhlengene yabhanya. Banya. Avela ngikhumbula Nkosi yami. Udade wethu lomncane lo unamehla extra large. Alonde Mkhize lo sesimbona matric dance. Namkhumbulo. Uzobe nomhlonyane Sunday emkhazini. Ifile invitation lapha page lakhe. Lala TikTok nama details. Alonde Mkhize onembala pink. To those abafisa ukuza. Siyanimema. Soniphatha kahle. Umhlobo bakho nogandaganda bonjani anikaze ndinibone nendawonye. Asihlobene but siyazana sike sibe ndawonye. Sike sashutha ndawonye. Ngikhehle namaklasela. Yeah, I think sashutha lapha. But it's right misibonana nje. Siyazana siyintombi ezalanayo. How old are you? Hey, I'm old enough. Umngowami alwa yebo alwa wenu lo wathi ngithi gembexe ngigula. Uyahlonyana bandla umngane wami. Awena umvelo wangqo. No mama ngikhathele. Kade ngisebenza izolo naThangi. Thangi na izolo and bengalali. Thangi ngasebenza kwaze 5:30 ekuseni. Ngihamba ngendlini ngalala few hours ngavuka ngaphinda wasebenza. Izolo nakhona ngalala after 12 ngaphuka. Ngikhathele Nkosi yami. Bese ngifuna endlini nami ngilale. So nje ngibuyele ukuzolala. Ayisibonele sihle ke singiyabonga sithandwa. Emngonga manje lesicela ukuhlola bakithi sekhona abafuna ukwenza umkhohlelo. Ezinye inkulumo zangikhwehlisa she. Yini nisolani bangani bami khuluma nami? Well, okay. My darling. Don't do that. Hi, Bochori. You were up again. Yes, Mama. I'm thinking, yeah, buff. English to say, but the Saham. Yeah, buff. Okay, pay buff now.
ngizogcina imvunulo. Well. So wena uthi ngivunulisa kanjani? But Love, uthanda mina. yeah. What time? Anytime mase ngivukile ngifuna ukuvuswa lapha ngikhathele. Yabona nje ngizophuza ukulala vele. Ha. I love. Ngikangivusi nje. Cani ngikhulumeni naye. Nje kade ngimtshela usizi lami lokungalali. Yeah, shoda ke ngoku. Sothatha imvunulo le yomgonqopa. Sifikise. Sisi kubazwela yona. This is you. Angithanda ukugcwala omutsha lo. Lo? Why? Tomorrow I don't feel like wearing it. Yasineka manje yes. Well, don't do that. Nani yazi le video yele ngani don't do that. Bagama lakhe Undalo. Yo, angaze ngihleke ivideo kanje isonto lonke. What are you gonna wear? I don't know. Kind of stressing out. Ngibuyise le image leyo too. Ngizokhetha ngizoqala. Ilo ngcono love. Yeah, ngizoqala umutsha lo. Kodwa nawo mumbi nje waba lo mutsha lo. Oh. Hayi bobo. Ay. Bangokusasa ngeyintombini. Ngiyohlola Nkosi amagcina ngihlola agcina nini? Khembaza lonke. Yeah. Nakhona Into entshwamile nje. Asho kanjani manje into entshwamini? Kwangase ngigijima. Shesha laphana. 1 2 2. Ase ngigijima sengelenzi. Yabo nje ngithi. Uhlala ngala kumina uNdalo. Cana izinto engitshelile uNdalo uthi ngithe ngiyamthanda. Abo. Besethi well athula ukuthi uyacabanga uzobuya netype don't do that. Ubhala Juma. Twe. Wow. Sawubona isikikili. Andisizoba namathehla because I bought amathehla amasha mina. Okay. So sasa namadala. Kwangathi mix ama colors kule mvunulo. Ngikhiphe khona itimu blue nathi. Itimu blue nathi akwazi ungikhiphela uhlale bu red. Ngikhipha yonke imvunulo lana ngizama ukubheka ukuthi what we can work with. Because namhlanje mina la Awuvumi kanjani manje? Jomi, ngithi sawubona iskinkili uthi angivumi. Kanjani manje? kanjani. Sawubona bhuti wami. Ngiyathemba uyaphila. Ngacishe ngakubona lapha ngombuso amaciko. Kangakubona kodwa. Lokhu nginako la endlini kwathi hawu nangu iskinkili uphi? Akasakuboni bathe. Ngamkhomba ubhuti ngasho ngathi nangu uya lapha nawe. Hi sis, are you married? Yebo. Shada izolo. Yep. Ngishada izolo. Angini memongo. Ukuthi ringa ngifakanga but I am married. Bengicabanga indaba ade ngambile la ku TikTok engabonakali. Kade ngisashada. Izoba yindle yazini. Usizole sifake izeqedzi sizoba kids. Lezi blue. Imina kuphela kodwa Anginazo nese skate phela wafika kumbuleni. mina kuphela nazo. Well, okay. Ngikuthiwa akazi uthatha ivideo uyifake la. Mangizothatha ifoni yami batshengise ngefoni yami. Let's my friend. Yeah, mngani wami. Koni ivideo ngicela ukomenza la bakho. Congratulations. Ngiyabonga ngibonga ukushada. Thank you. Ngishadile. I'm married. Ngumesi Simkhize. Ongenazi isikhathi esibhlue angayi. Angithi uyezwa ke bafu kuthiwa la ungenazi isikhathi esibhlue kangayi. Imina kuphela nazo. Shuthi wena uduya kulo mcimbi. Wenza ngilothobe ngo. Awenza nje. Yena ngundalo bafu. Bamba mngani wami. Umfazi womuntu ngo11 hours iphindota. Yini 11 hours kuqala? Asiqale lapho. Uhlele ngakaqali. Sibengaqala Juma. Isipha nenda. Bangonca sibuke le video le. Owazi lengane azayitsho singithe. Ngiyayithanda shame.
ish ngiqalwa yithombe kwaphela ubuhlunguni. Okay ndalo ngizophuma la ngifuna ukhulume nabantu engathi ukhuluma nabantu ukhuluma isingisi. Yes. English. Ayithuka inhlambi ngawusho ufake English only. So 5. Sanibonani. I'm fine. Don't do that. Is home. Is my daddy well, but well, uncle. Don't do that. I'm fine. Don't do that. What now? I'm fine. All your square L. Especially. Don't do that. Is I'm fine. I darling one is my child. Well, is what? No. Okay. Imani. Abo? Ngizonhlehlisela. Anibona ubuso bakhe maqeda ukuthi okay. Na uyathuka. Khona iphatha sikhona well okay. Na uyathuka ukuthi hayibo. Sithini manje? Amachom. Chom. Is home. Lidan okay. My daddy well, Nakhoy. well, but well, okay. Hey, Imani. Khona lesikhona. Hey, bafesi lengane. Yo. Khona lesikhona. Hayu, isingisi lesi. Imani. Imani mancane umsindi. Ngiyacela. Don't do that. What now? Yeah, ngizosho la. I'm fine. All your square L. Nakhoy. Awe ma. No. Awe ma. Masenzi. Oh, isingisi lesi. Ah, yo, bafethu ngeke. Ndalo ngiyamthanda mina. Khona lento ayisho la eqaleni nje maqeda ukuthi sanibonani. Angimazi ukuthi nje. Uyarayima. Yo. Yini igama le video? Ambusesh nje don't do that uzoyivelela unjalo. But umuntu ompostile uGoogle lethu .mbali la uTikTok. Yo bafethu ngihleka kakhulu ngale video le. Ngicela phansi ukugcina bese saxoxa bangani bami. Okay. Bafethu cani muzwe methi cani imbuye isikhathi satsho sizoyenza lokho yebo. Yebo. Angazi inkundla nayo. Maqeda kusibengelela uthini? Uthi sanibonani. Uma la ngifuna ukhulume nabantu engathi ukhuluma nabantu ukhuluma isingisi. Yes. English. Okay. Ayithuka inhlambi ngawusho ufake English only. So 5. Kodwa uyabla endlini. Nakho. Sanibonani. Uthini la? Fine, don't do that. Yo.
home is my daddy well but when uncle Nakho. don't do that, I'm fine. Don't do that what now. I'm fine. All one square L. Nakho. How? My child is what? Abethu ndalo ngamthanda mina ngeke. Uthi. Hawu, isikilesi. Okay, done. Kuthiwa yena. Yo. English. Hayi bafethu kulungile. Yo. Whoo, shame. Uthe my child, my darling, well, manje ke ngitemlela endlini lelo manje. Mawungena nje endlini. Ngenza uthi well, athi mina don't do that. Yo, hey. Kabe ngitsake nje manje nathi. Hey bafethu ngehleka kakhulu ngoba le video le iphelile isonto le video ngiyazi liphelile. Kodwa nje manje ngiyibona singaqala uyibona. Privacy kanjani manje ni account sesama fans andalo. Khona le data khona bafethu ngiyayithanda lengane. Ngiyayithanda. Yo. Yabo nje mengifuna ukuhleka ngivela ama video andalo ngihleke. Kusuke lapho nge-straight ka-account yambeje hleke ibe yasangibelalela azwafana nosha nkosi yami gaba laba abayibusuku ko live shemba yo indaba manje private ngizake ipost phela le video kanje ethola bangkhani bami. Well, don't do that. Ngithanda kakhulu lengane. Bangani bami bengizonibona. Bese nginishiya. Kwabe ni-complaints kade ngangigcina. Angiposti, angibe live, ngiyanibuka nje. Ayibo isingisi lesi uthuka kuqala sithini ke thini uzathi ayibo isingisi lesi aqhubeka ngami usoshadile yebo shadizona post video khola ngiposta bangkhani bami ngipostela khulani yo angaze ngihleka nje ya. Hello, good night, phela ngiyathanda. Good night, Nono Berry. Lalahle ngo. Hafethu, noma ubhala lo don't do that wakhe awufeli. Isearch bar nje I think ukhona. Uthi ngibone la efonini yaphusha. Yobaf. Yeah. Ngizoqwana. With ilo kunje isikeke sesiphephule. Which one? Lesa ngasiqwena lento le? Isisa sisifake lapha ya kwacele. Naba kids. Oh. Angisithandi. Ngaxolisa. Imagine ngizama ukuthola abangani bami la don't do that. Don't do that. No. Ngezeni bafo? Okay, ndalo ngizophuma la ngifuna ukhulume nabantu. So abantu abasebenzisa sound yandalo ke la ungeka ngisambona. Ukhuluma isingisi. Yes, bafo. Isiqwenani bafo?
Ngazi phela nawe ngicabangise. Ngalokho. Oh. Inkinga leyo nto inesicefe uma wasina wanyakazi vele isuke emahlombe. Ngithi ngisafuna ukusho isima ngixoka lesi ngizogqoka nale mfundo le pink yale lapha yakwi camp. Bafethu uNdala kangigila ningamboni manje. Thuma uNdala kasekho uma akho sevela eshaba private leshalisi. Okay, So sisetlisha nalokho. I-private ngempela account yakhe. Ncaseni bangikani bami. Ngipostela khulekani. Iqhize pink zisebenza. Iqhizo. Amathehle mawufika nginankinga nesiqhizo. Awuthuka amathehlakho. Angeke sicela. Ngiyasicela ke isiqhizo mewuthu nginemcondo phela mina. Asishuthi uzofaka wami. All right. Uhlubanise lo buhlana lesiketi. Ufuna ukutrend. Yebo. No. Bangani bami babhayini bengizojika ngiyanthanda ngenhliziyo yami yonke ephelele. Uzobe ngigqoka kahle nje izangana ngikhombisa bangani bami. Uzofaka umuntu omhlophe, right? Yeah, love. Kwenziwani la? Like this. Sketi. Ubuhlalo. Yes. Love. A pink. Ngizobe ngimuhle my friend. Engadingeki impatade emnyama la. Nje. Ngigqoke ibhafu. Ayikho elokhunja. Omunye okhana. Nempatade ezimnyama kuphela yini? Break. Well. Don't do that. Uyapho uyemcimbini. Sasamdala, you said I must inbox you, then you didn't reply. Ngizobheka my darling. Yebo bafu kodwa sengiyaqeda. Uyangidinga? Akunaso bafu. Yeah, but check TikTok wakhe. Kwazi kwakuhle ngicela ukuhamba nani. Asambe chomi. Was my love. Ngiyajabula nje ngiyohlola emcimbini ngagcina nokuhlola nje lokho ukuthi ngisemcimbini. Khephe lazo lonke kugcwele. Ngafika late nami. Ngiyahlola nje angisakujabula ukuthi awe mangizohlala. Sekuthi nje qede ngiphuthuma la ngiphuthuma khona. Umalume ukhangela umfazi, tshela malume ukuthi ngithi lucky. Ngiyithole mina video. Should benifollowana noma Ndalo vele kimi. Khona dansa khona uNdalo. Ngiyithanda la ngane shame. Virgin mandoda. Khabazela. Zoba khona eBay. Nope, angeke eBay. Ngane kambi. Nomhlonyane kadade wethu ngelamayo. Dansa kahle kanjani? Mina nokudansa ngeke khehla ngeke. Alright, angisadlali bye. Ngibona kusasa sengivunula. Ngizoxoxa nani la kusasa kuseni abo 9. Bese ngixoxa nani la ngibeka live la ngikhombisa imvunulo. Ngiyithanda ukudlala umfana lo. Why? Yabo.